AbaseRoma isahluko sesine. Ngakho-ke siyakuthi uzuzeni u-Abrahamu ukhokho wethu ngokwenyama na? Ngokuba uma u-Abrahama walungisiswa ngemisebenzi, unakho ukuzibonga, kodwa phambi kukaNkulunkulu qha. Ngokuba umbhalo uthini na? Uthi, kepha u-Abrahama wakholwa nguNkulunkulu, kwambalelwa ukuthi ngukulunga. Kepha kosebenzayo umvuzo awubalelwa ngokomusa kodwa ngokwemfanelo. Kepha kongasebenziyo kodwa ekholwa nguye olungisisa ongamesabi uNkulunkulu, ukukholwa kwakhe kubalelwa yena ukuthi ngukulunga. Njengalokhu uDavide esho ngokubusiswa komuntu uNkulunkulu ambalela ukulunga ngaphandle kwemisebenzi, ethi, babusisiwe abathethelelwa izeqo zabo, nabazono zabo zisitshekelwe. Ubusisiwe umuntu iNkosi engayi kumbalela isono. Ngakho-ke, lokhu kubusiswa kuqondene nabasokile noma nabangasokile na? Ngokuba sithi, ukukholwa kwabalelwa u-Abrahama ukuthi ngukulunga. Pho kwabalelwa kanjani na? Esesokile yini noma engakasoki na? Akubanga esesokile kodwa engakasoki. Wasamukela isibonakaliso sokusoka sibe luphawu lokulunga kokukholwa ayenakho engakasoki, ukuba abe nguyise wabo bonke abakholwayo bengasokile, ukuze ukulunga kubalelwe kubona, futhi abe nguyise wabasokileyo, kungabi ngowabasokileyo kuphela, kepha nawabo abahamba emkhondweni wokukholwa ubaba u-Abrahama ayenakho engakasoki. Ngokuba isithembiso sokuthi uyakuba yindlalifa yezwe asinikwanga u-Abrahama nenzalo yakhe ngawo umthetho, kodwa ngokulunga kokukholwa. Ngokuba uma izindlalifa ziyizo ngawo umthetho, ukukholwa kwenziwe ize, nesithembiso asiselutho. Ngokuba umthetho ubanga intukuthelo, kepha lapho kungekho khona umthetho akukho nakweqa. Ngalokho kuya ngokukholwa ukuba kube ngokomusa, ukuze isethembiso siqiniseke enzalweni yonke, kungabi kweyomthetho yodwa, kodwa nakuleyo engeyokukholwa kuka-Abrahama ongubaba wethu sonke. Njengokulotshiweyo ukuthi, ngikumisile ube nguyise wezizwe eziningi phambi kwalowo Nkulunkulu akholwe nguye, yena ophilisa abafileyo, nobiza okungekho kungathi kukhona, owathi kungekho themba wakholwa ngethemba, kuze abe nguyise wezizwe eziningi, njengalokho kwashiwoyo ukuthi, yoba njalo inzalo yakho, engabanga buthakathaka ekukholweni, wabona umzimba wakhe obusufa, eneminyaka engaba nge100, nesizalo sikaSara sifile. Akangabazanga ngesithembiso sikaNkulunkulu ngokungakholwa, kodwa waqina ekukholweni, enika uNkulunkulu udumo, eqinisekile ukuthi lokho akwethembisile unamandla nokukwenza. Ngalokho-ke kwabalelwa yena ukuthi ngukulunga, kepha akulotshwanga ngenxa yakhe yedwa,
ukuthi kwabalelwa yena, kodwa nangenxa yethu esiyakubalelwa khona thina esikholwa nguye, owavusa uJesu iNkosi yethu kwabafileyo, owanikelwa ngenxa yeziphambeko zethu, wavuswa ngenxa yokulungisiswa kwethu.